Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uchazwe njengeqhawe owayengungqongqoshe wezimali kanti MK Party iphikise yokhetho eRenkonyeni. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu lidume Sandlwane siyakhuleka. Abephume ngobuningi bawo amalungu esigungu esiphezulu kweANC ukuzothamela inkonzo yomngcwabo kaloyo obeyilungu leANC oseke waba ungqongqoshe wezezimali uPrivate Gordhan. uGordhan ushone ngeviki ledlule ngenxa yomdlavuza wamaphaphu. Le nkonzo yomngcwabo ebebanjelwe eICC eThekwini KwaZulu-Natal ibithanyelwe nangabavela ezinhlakeni ezahlukahlukene zomphakathi. Inkonzo yomngcwabo iqale emva kwancane kwehora kwe-11. Amalungu esigungu esiphezulu ku-ANC namalungu ekhabinethe kanjalo nabamaqembu ahlukene nababeyingxenye yawo lo mngcwabo. Ethula inkulumo yakhe umengameli uchaze uGordhan njengomuntu bekade lwisana nenkohlakalo waphinde waba nesibindi sokuphumela phambili kokuzoveza izinto azaziyo ngoba kade kwenzeka ngokubanjwa ngobhongana kombuso. Uthi lokho kwamdalela inzondo abantu abaningi basho izinto ezahlukene wazithola ehlaselwa nangamagama ekanye nomndeni wakhe. An intelligent person who was steeped in enterprise and diligence that made him the perfect person to build one of the most important and effective institutions of our young democracy. It was these attributes that made him the right person to be appointed also the Minister of Finance at a time of great difficulty and challenge. Ungunobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uchaze uPrivate Gordhan njengomlungu le-ANC belikade lingazwani nenkohlakalo. Comrade PG has departed from us forever, but his name and reputation, deeds of merit, thoughts and outstanding qualities will go down in history and remain immortal in the hearts of the people for generations to come. Let those who are still alive and are good men and women never agree for history to perish and PG's name to drown and to be drowned by people with evil intentions. Amadodakazi akhe amabili achaze ubaba wabo njengomuntu obenenhliziyo enhle baphinde bakhuluma nangabancoko nempilo emnandi abayiphile naye. A story that is often told and which speaks to the type of relationships that existed at the time is the process of selecting a name for me. I was without a name for a few months when I was born, and it was put to a group of activists to democratically select a name for me. Yunus Mohammed, Jerry, and Zubi named me Anisa, which means a pleasant companion. My dad then built on this and named me Anisha, meaning a new dawn or without darkness. I'm still known and saved on Auntie Zubi's phone as Anisa to this day. Amadlela ndawonye nawo abeyingxenye akhuluma ngezinto ezahlukene ezithinta uGordhan bathi ezinye zazo zingasiza ekutheni zivuse inhlangano ka-ANC. uGordhan ubesehamba nomndeni kuphela la khona bese kuyoqhutshwa khona inkonzo okanye uhlelo lokushiswa endaweni egodliwe. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngise-ICC eThekwini. Iqembu MK Party kwisifunda iLower South Coast lisi sebefake isiphikiso ngemphumela yokhetho lokuchibiyelo belibanjewe mhla ziyi-11 kule nyanga ngaphansi kamasipala eRenkonyeni kuWard 24. Onguhlalwe MK kwisifunda uZamani Nzama uthi sebefake isiphikiso kwikhomishani engamele ukhetho kuleli uIEC njengoba bengeneme ngemphumela yokhetho lokuchibiyela kanti uWard 24 wanqotshwa yiqembu leANC. Ongusihlalo we-sub-region kwisifundi Lower South Coast kwi-MK Party uthi sebefaka isiphakamiso sokukhalaza ngemphumela yokhetho lokuchibiyela kuWard 24 kumasipala eRenkonyeni. Kuzokhumbuleka ukuthi lolu khetho lokuchibiyela kule ward kwawina iqembu le-ANC.
Sikhalaza kakhulu ngokhetho lochibiyelo sibuya kulona lawa wa 24 la eRenkonyeni. Siqala nje ngokukhalalisa ukuthi uRenkonyeni sikwazile ukuthi siphume nalo elinye iwadi yethu ward 14 sase ku 24 nabe siphumelela kona kodwa kwase kuba khona okungahambi kahle okungahambanga kahle ukuthi ke lapha ku ward 24 kube nezinto eziningi ezenzakele. Kuma videos wonke amanye siwanqobile njengo MK kodwa kwase ukuthi kule video yaseNyandezulu la ebekubonakala khona kunezinto ezingahlelekile ezingahambi ngendlela ekuyiyona kwakuthola ukuthi iyona le esobele sithole ukuthi asiphumelele kuyona. Umphakathi ke manje wakhona umphakathi osukelela video wasekuncenga ukuthi ayikisondele leadership upholi busondele ngoba uyakhalaza ukuthi ayi uzazi uvotile vote ngendlela ekuyiyona kodwa uyaxaka ukuthi baqhamuka ngaphi laba bantu lapha kule video asebevotile bavotela uANC ngoba bona basazi beMK futhi bevotile bayovotela iMK kepha amavoti wabo abasawaboni. Utheke uma sekwenzeka njalo sase sifaka ke iobjection kumbe ukukhalaza ngemphumela eyenzekile. Uveza ukuthi kuningi abakhalaza ngakho okubalwa nokucekelwa phansi kolwazi olwaqoshwa amakhamera kwisigceme saseNyandezulu primary ayezobalekelela ukufakazela izikhalazo zabo. Sibe sesithola ukuthi kungakaveli nje izinzuku ezingakanani kuzosakuba usuku lezolo kube sekutholakala ukuthi kuyaqhekezwa lapha esikhumulweni la ekwakwenzelwa khona ukuvota. Yiloko ke manje sithuse kakhulu ngoba ukugqekezwa kwakhona kuthathanga impahla thizeni kodwa kuvele kwayiwa lapha kuma camera kwayiwa ku memory box kwahamba kwayotshotshwa lokho kuyikona okugcina ubufakazi. Lesikhumulo lesebekuvotela kuso icamera bevele khona ngaphakathi lama camera. So abethatha yonke into eyenzeka ama activities enzakalayo ngaphakathi ngesikhathi kuvotwa ekukona ukuthi bezosilekelela kakhulu ekusizeni ukuthi sithole ukuthi yini le yenzekile ukuthi kuphenduka amavoti abantu bekade bezazi bavotela inhlangano abayithandayo ezoletha intuthuko nokuguquka emphakathini kepha mase kuphuma imphumela engaseyona. So bezosilekelela kakhulu ngoba ayakwazi ukucoshela yonke into eyenzakalayo ukuthi nayo into ebeyenzeka futhi azobeveza ngokusobala lokho esikushoyo kulama allegations esiwasho ukuthi umfo wabo wecandidate ube umunye obesebenza khona esikhungweni ngalelo suku. Ongunobhala weMK Party ku ward 24 uthuso lokuthi iningi labantu ababhalisela ukuvotwa kwakungabona bakuleya ndawo. Inamba yabantu abarejistile ithe ukunyuka abaregister online. Uma sesibheka senze research sibuza mesenza labo door to door kuba khona abantu abarentelwayo for isikhashana salo loluchibiyelo. Barentelwe babe abase ward 24 kuthi qeda kuphela lo ward 24 ama elections babe beqoqa behamba. Lokhu sikutholile ngoba kwathi ngakusasa kumhla ka12 mesiyochecka lezi ndawo besizazi ukuthi vele zihleli laba bantu naba bayaqoqa sebeyaphuma bayahamba. Ithinto ikhomishana yengamela ukhetho kuleli IEC kwisifunda ugu ukukhulumela le khomishana uZolile kaSiphiwo uvumile ukuthi sikhona isikhalaza basitholile esivela kwiMK Party wasedlulisela kwihhovisi lesifundazwe kanti bese khaba ukuthi banama camera kwizikhungo zokuvota. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Umeluleki wezolimo ngaphansi komfolozo Londi Makhathini uthi bayabagqugquzela abantu besifazane ukuba basukume bazibandakanye nezolimo ukuze bekwazi ukuziphilisa. uMakhathini usho kanje ngenkathi benomcimbi wabesifazane abakwezolimo. Abesifazane abangaphansi kwamasipala umfolozi bakhombise ngezitshalo zabo kanye nomsebenzi wabo wezandla abayenzayo ngenhloso yokuxosha ikati eziko. Lo mcimbi bewuhlelwe umnyango wezolimo ngenhloso yokuthuthukisa besifazane kulomkhakha. Bonke nje omama kahle kahle bayadinga ukuba nengadi noma nemfuyo ukuze impilo ibe lula. Suka isikhathi manje kuyabiza yonke into edliwayo. Ngakho ke singenelela thina ngokudla njengo agriculture ukuthi food security sikwazi ukuthi basizakale sibeluleka sibanika ama workshops ba trainer sibenzela nama demonstrations siphinde senze imicimbi enjengalena just to motivate them that agriculture is life, agriculture is everything. Namhlanje sihlelele lokho ukuthi sikwazi ukuthi sikhuthaze omama bakwazi ukuthi bazenzele imisebenzi yezandla bakwazi ukuba nengadi ngisho ngakuthiwa one home one garden abanye bayakwazi ukuyiphilisa ngazo lezi ingadi bakwazi ukunakekela imindeni yabo. Manje sinomcimbi womama ogqugquzela omama ngokudla kwesintu. Ukudla kwesintu kwesiyakwazi ukuthi kunempilo kuyalekelela kakhulu akufani nokudla lokho sesakudlayo kwesilungu. So sigqugquzela omama ukuthi betshale ibuyele emasisweni betshale umama ekhaya libe nengadi. Omunye ngumlimi
uthi ukudayisa izitshalo iyona ndlela abeka ngayo isinkwa etafuleni. Lima, ngiyatshala, ngiyadayisa amakabishi, ngidayisa isipinashi, konke nje ngiyadayisa. Kuyangisiza lokho kuba ngondle abantwana ukulima. Imeya uMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi basezinhlelweni zokwakha imakethe ezolekelela abalimi abatshalayo bangaphansi kwendawo yaseMfolozi. Ngiyafisa futhi ukusho ukuthi kukhona imarket kwipipeline esizoyenza uMasipala waseMfolozi ngokulekelelwa sibambisene no-RBM khona la edolobheni. Lelo market iyona ezobalekelela kakhulu ukuthi izinto ezinhle ezifana nalezi bakwazi ukuthi bayidayise lapho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo bombonambi. Ilokhu iqhubeke njalo imigubho yenyanga yamasiko njengoba lenyanga kaMandulo yaziwa njengenyanga yamasiko nokukhuthaza ke ukuzigqaja nokuthi abantu bazi ngamasiko nemvelaphi yabo njengemizamo yokufunda kanye nokuhlanganisa amasiko ehlukahlukene kubasebenzi isibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital eMpangeni naso ke sibungaze inyanga yamasiko ngokuba senze umcimbi wesintu. Inyanga yamagugu nokuqhakambisa isintu Mandulo ikhumbuza abantu ngemvelaphi yabo njengoba kusuku nomcimbi kanye ke nemikhosi eminingi yesintu nesiyigqugquzela kamasiko. Isibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital sibe nomcimbi ke lapho sibungaze khona inyanga yamasiko ukuzama ukufunda nokwazi amasiko ezinhlanga ezahlukene. Umphathi wesibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital uNqobile Mkhwanazi uthi ngalomcimbi bahlose ngawo ukuvuselela kamasiko. Njengoba kuyi cultural month lena si celebrate si recognize nama cultures ahlukahlukene njengoba sebenza sisibhedlela sinabasebenzi abavela abanama different cultural backgrounds abavela eindaweni ezahlukahlukene. Namhlanje ke sizozama ukuthi sifundisane ukuthi osikweni olthile njengolwethu lwesintu intombazana uma ngabe isikhulile yayiphatha kahle iyemuliswa. Lokho sisekwenzela ukuthi silungiselela ukuthi ikhule iphume ikwazi ukuthi iyozimela ikwazi ukuthi ibe unkosikazi oqotho. Uthi ngalomcimbi uzofundisa ngendlela yokuziphatha. Njengoba sisibhedlela thina sinikeza usizo komama nezingane sinikeza naleyo health promotion ulwazi kwelezempilo ukuthi fanele ke manje umuntu ayiphathe kanjani njengentombazane mesebenza umhlonyane nje niyatshela ukuthi usukhulile manje usuthombile manje uma uhlangana nomfana kuzokwenzeka u1 no2 no3 okubalekile ukuze bakwazi ukupreventa ukuthi bakhulelwe. Njengamanje sihlaselekile kakhulu sibona abantu abakhulelwe abaneminyaka emincane lokho ke wenza lokho i-event njengale lisiza lapho ekutheni sizama ukwehlisa. Umkhwanazi uthi njengesikhungo sezempilo banezinhlelo ezigqilela ukuthi abantu abasha bezithibe ocansini besebancane. Umyalezo wethu nje omkhulu ukuthi asizithibe sisengabantwana ngoba impilo imnandi impilo futhi inde. Kubalekile ukuthi uzithibe isigaba nesigaba ungene kusona usenjoye ngoba ngesikhathi usemncane usuthola umntwana awuseza ukuenjoya ukuba mncane kwakho awuseza ukuenjoya ubusha bakho bazothi bephuma ontanga yenu behamba beyememulweni wena fanele ugade ingane yakho iyakhala. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eMpangeni. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze masibuye. Asibingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Uchazwe njengeqhawe owayengungqongqoshe wezimali kanti MK Party iphikise yokhetho eRenkonyeni. Ufuna ubulungisa umgqugquzeli weqembu iMK Party kwisiceme saseLouisiana ePortshepstone ogwini oluseningizimu nesifundazwe othi ke washawa amalungu eqembu likaKhongolose ngosuku lokhetho lokuchibiyela olwalubanjwe mhla ziyi-11 kuSepthemba kuwo lonyaka ngaphansi ke kamasipala eRenkonyeni kuWard 14. Umxolisi Madlala uthi wayezama ukukhuza umsindo owuqubuke phakathi kweMK Party kanjalo neANC kwase kuba khona ke ilungu likaKhongolose elimshaya ngetshe ekhanda walimala waphuthunyiswa esibhedlela.
Lasa lalimele kanje ilungu leqembu leMK ngosuku lokhetho lokuchibiyela olwalubanjwe ngomhla ka11 kuSeptember kuMasipala Enkonyeni ngesikhathi iqubu kudlame phakathi kwamalungu eMK Party nawe ANC eLuziana. Leli lunga liyachaza inakala la indaba sethi mase siphuma ke sonke sesigoduka abeqembu lomkhonto wesizwe ke ibona bese bejabulile laba beANC bona kusho ukuthi basebebona sebehluliwe ngalendlela. So yanakala ke ukuthi ientrance yethu la singena khona nokuphuma khona lapha ezantsi ila fanele manje siyompitshana khona ke. So kwase khona oyedwa weqembu leANC la owathela khona iMK ngokudla osekuvuthiwe futhi kwakulaka nje saliphuma naye futhi usise ngathi wayidlela yilana ke la sethi manje ngithi ngiyakhuza ke ukuthi hayi asiyeke lento kwavele imphumela seyiphumile manje asingaxabani sodwa thina kwayilapho ke sengibona ke especially nje vele kwenzeka into esingazanga nathi umuntu ovela wajika nami la futhi yena wabona ngathi mhlawumbe ngizomlwisa wavela wathi yekani usephethe ingathi yitshelela mangave kuyibhodla kodwa ngathi yitshe weliphethe ngesandla wavela wangibamba ngejacket wasengidonsela kuyena wangixhofaza ngalo. Ongumgqugquzeli weMK Party Lower South Coast usigxekile lesi sigameko. Siya ku discourage ke kakhulu ukuthi uma ngabe singabantu abamnyama sihluleke ukubekezelelana ngenxa yezinto zombangazwe. Ikakhulukazi ngenxa yokuthi umholi wethu uNcamalala ungomunye wabantu abambalwa abadala abasele kwezepolitiki aba-understanda into yokuhlangana kwabantu abamnyama nabagqugquzela into yokuthi abantu abamnyama abahlangana. Kanti nokhulumela iqembu leANC kwisifunda iTolomane Miyayiza usigxekile lesi senzo. Siyafisa ukukhuza isimo la uzothola khona ukuthi sekuze kubanjwane ngezandla kube nabantu abalimalayo kube nabantu uzithola ukuthi kunempahla esilimele like magazibo amabhodwe ekwakusetshenziswa lapho estation. Siyafisa ukukhuza into enjalo kumalunga both iMKP neANC ukuthi ayi ngazathi singazigwema izigameko ezifana nalezo. Si understand ukuthi nanombani unelungelo loku supporta nokuvotela into asuke eyivotela. Ukhulumela amaphoyisa eKZN uthi likhona icala elivuliwe. Police in Port Shepstone have arrested a 47-year-old man in connection with a case of assault with intent to inflict a grievous bodily harm following an incident in which a 37-year-old man was allegedly assaulted with a stone on Thursday, 12 September. The suspect appeared in the Port Shepstone Magistrate Court on Monday. Lumbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Izinduna zomkhandlu enkosi yakwaMadlebe sezizwakalise ukujabha ngokusabalala kodaba ezilibize ngamampunge lokuthi inkosi yakulendawo ikhokhisa abamasimo omoba imali elinganiselwa kwizinkulungwane ezingama-25 zamarandi. Izinduna ke zithi lokhu kubukeka ke kuyindlela zokuhlasela ke inkosi njengoba sebekubiza ngeprotection fee nokuyinto edlange kakhulu kulezi zinsuku. Izinduna zomkhandlu wakwaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sezizokalisa ukuphatheka kabi ngokusabalala kwezindaba ezikuthatha njengamampunge ukuthi inkosi yesizwe ikhokhisa abantu abanamasimu omoba imali elinganiselwa ku-25,000 wamarandi. Ezudaba sekukhulunywa nangenkosi sekukhulunywa ngazo zonke izinto. Lento ke sizinduna lento isiphethe kabi ngoba ikhonza fee iyona nto ekhona eyenzakalayo. Njengamanje nje sinenkinga yokuthi inkosi yakithi ayisahlalisekile kahle ngenxa yokuthi sekukhulunywa ngale khonza fee sengathi kuqolwa abantu kanti ikhonza fee iyona nto ekhona. Inkosi ekhona njengamanje kwakukhonzwa kusekhona ngisho bababani ingakabikho inkosi lena ekhona njengamanje kukhishwa le khonza fee. Njengamanje inkosi esikhona iqhubeke la vele umthetho wesizwe obusebenza ngayo yasebenzisa leyo mthetho. Izinduna zisho ngazilwini ukuthi kunezinhlelo ezilandelwayo uma unamasimu omoba futhi wonke umuntu unelungelo lokukhuluma nenduna uma enganelisekile kanti siphinde zakhala kungalalelwa kohlangothi lwenkosi njengoba lolu daba selisabalale nasezikundleni zokuxhumana. Ku5 acres isifika ngo4,000 umuntu ukhokha 5,000 ngeacre
ufuna i-AK lot ukhokha 4,000 mukumamabili kanjalo ukhokha u-8,000 kuya ngawe ukuthi ama-AK wafuna khona angakanani into embi ngalento logogo lo bengaze balelwe nje ukubalelwa futhi nalogogo asimazi nakumazi umuntu mayisuke nenkinga muhle sekundunankulu indoni ibekiwe nje makukhona la engasahambisi kahle khona abantu abakhululeke ukulandela imigudu yonke ngalawo mazwi nje sifisa ukwazakalisa ukuthi siphatheka kabi indaba zesizwe siziswa ikhulunywa kanjena emsakazweni kodwa ekugcineni kungekho lapha khona ukuthiwa ke isizwe naso ake sibeke uvo lwaso kufanele beze kundunankulu wesizwe sakwaMadlela sakwaManotho bezoluthula udaba ukuthi singakhuluma yini ngale emsakazweni indodana yenkosi yesizwe sakwaMadlebe isola ngokusetshenziswa kwegama le-protection fee nokuyimali efunwa abathile ngokungemthetho. Lo mkhandlu uphinde wachitha imibiko yokuthi kukhona osebizelwe enkantolo ngenxa yalolu daba. Uma ubuka inhloso la yalento abayenza bezama bona ukukhonga amaphoyisa uthi lolu daba lingenelwa amaphoyisa ngoba besebenzisa igama elithi protection fee ngoba kulezi zinto akekho ngazi ukuthi amaphoyisa alwa kakhulu nabantu abaqoqa imali lekuthiwa protection fee futhi imvamisa lawo bantu abathathela imali ye-protection fee behlukumeza abantu kuphetha ngokuthi befe kulezi insuku akekho ngakwazi lokho kule nkulumo esesizwa futhi manje ukuthi ugogo ubizelwe enkantolo aze simbize ugogo enkantolo futhi kasimazi ukuthi ungubani njengamanje ke asikaze simbize thina enkantolo umuntu mayibizwe enkantolo ubizwa ngencwadi. Izinduna zithi zizoma eqinisweni ukuphikisana namampunge. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Bekukuhle kudelile esikoleni samabanga aphezulu impolwane kulandela umcimbi wokugubha amasiko obuhlelwe ngothisha besikole. Labo thisha baveze ukuba kubalekile ukuthi bafundise laba basakhula ngamasiko kanye nokubaleka ke kwawo bephinde futhi begcizelele ukuba laba bengakhohlwa amasiko uma befike emadolobheni. Bagcizelela ukubaluleka kwamasiko othisha besikole samabanga aphezulu impolwane ngaphansi komnambithi enhlaneni kaMthani. Uthula Sizwe Gama omunye wothisha balesi sikole uthi lo mcimbi uhlelela ukukhuthaza kanye nokufundisa ngesiko. Ake ngisho nje ukuthi cha kona sebelahlekile kakhulu sebedukile impela sebedukile baduka impela. Uyabona kumnandi kanjani ukuthi ugcina usuku lakho nokuzazi ukuthi ubani nanokuthi imvelaphi yakho iqhamuka. So nje kubaluleke kakhulu ukuzazi ingakho sigqugquzela nentsha yanamhlanje kakhulukazi abafundi la esikoleni ukuthi abagcine bakhumbule nangesintu sabo. Kanti omunye walabo thisha uLindiwe Sithebe uthi kufanele njengothisha bengagxile ezifundweni zesikole kuphela kodwa bephinde befundise nangesiko. Kubalulekile ukuthi izingane sizazise zazi imvelaphi yazo emasikweni ethu siyabantu abamnyama siyazigqaja ke siyathanda ukuthi silondoloza amasiko ethu izingane zethu singakhohlwa ukuyikhulisa ngendlela esakhuliswa ngayo nathi sibuyela emasisweni ngoba ingane uma isikhohlwa ukuthi yakhula kanjani kufuna lento idlulisele enganeni zayo kuma generation ngama generation azi na ukuthi kukhulwa kanjani ngeculture yethu yabantu abamnyama. Okunye ke engikubalulayo ukuthi wayisenza la esikoleni senzela ukuthi izingane zijabule ngaso sonke isikhathi singalokho siconcentrate in the academic part of studies but ziphinde futhi zibuyele kwimvelaphi yethu ye culture yethu singamaZulu. Siyazi ukuthi izingane kwesinye isikhathi zike zithathe usiko lwabantu bangale emazweni aphesheya on the west where sebekhohlwa ukuthi baqhamukaphi. Kanti omunye wabafundi uthi ukukhuliswa ngesiko kuyabalekelela njengabesifazane ukuba bekwazi ukuziphatha. Ngilana nje ngizokhuluma ngokubaleka kokuzigcina izintombazane ukuqala kuyisibonelo esihle kakhulu kubona osisi abadala sisibabona sebemula sebeze bengene emshadweni beyintombi besayigcinile besayiphethe kahle lokho sikubona kubaleka kakhulu ngoba kusitshela kahle ukuthi ogogo bethu basifundisa kanjani nokuthi siphume emakhaya kanjani ukugcina ke amasiko ezomZulu ngisigqaja kakhulu ngokuthi ngomZulu ngiyabona nje ukuthi bani ngangingesi umZulu ngangiyoba yimi.
Khona manjalo labo thisha baphinde bagqugquzela ukuba abafundi bengagxili kwezondle bezikhanya ilanga futhi bengalikhohlwa imuva labo. Lokho kufuna sikulondoloze kubona ukuze mase bethola nezingane zabo baqhubeke ngaleli siko lethu. Bangathandi ukukhuluma izinto zondle bekhanya ilanga ngisho isingisi phela. Kufuna njalo uma bekhuluma izulu sabo bazi ukuthi basuka phi umsuka wabo bazigqaje ngobuhle babo njengesizwe samaZulu kanye nezinye izizwe zazo zonke indawo including amaswazi, abesuthu, amavenda nabo bonke ke abanye ababalekile. Wonke amasiko ethu siyawagqaja nokuhlola kweintombi nako kuyiphathi yethu ukuthi bazi ukuthi kufuna abayilondoloze bahlonipha abantu abadala bakhulume ngendlela ethile uma bekhuluma nabantu abadala. Wenza khipha ukomo lesikhathi sithi mina ke wangishiya mhla ekhokhela bangiphusa ponjwana nikela ngomzimba wakhe kwabahlukene abafana laba. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Ake siphinde futhi siye ngasezitolo hlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namuhla. Uchazwe njengeqhawe owayengungqongqoshe wezimali kanti MK Party iphikise yokhetho eRenkonyeni. Kuleli qophelo singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u17.47 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.48 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.15 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,581.63 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$73.65 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. I-Premier Soccer League kuleli isiqinisekisile ukuthi aseqalile yathengiswa amathikithi omdlalo wowamanqamo omqhudelwane we-MTN 8 ozokuba ke phakathi kwe-Orlando Pirates kanjalo ne-Stellenbosch FC. Lo mdlalo wamanqamo uzoqala ngokubumbana kwehora lesithupha ntambama ngomhla zi-5 ngenyanga ezayo enkundleni Moses Mabhida eThekwini. Ezikamagebhula zizimisela ukusivikela isicoco sazo kwaziseke seziswini kabili kulandelana futhi ke esakulonyaka siconsisa amathe njengoba sino 10 million wamarandi sisuka ku8 million wamarandi weminyaka eyedlule. Ithikithi ngalinye lalomdlalo lingu100 eTicket Pro. Ake sikubhekele isimo sezulu ungasilindela. Zulumya mondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona uhlangabeze futhi ithimba kusasa ngase isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.